Right, grade 9. Asibuke ingxenye ye-geometry yenu. Asiqale si-understand-ke i-concept. Masikhuluma nge-straight line. Ngicabanga ukuthi njengamanje la eclassini lethu akekho umuntu ongawazi ulayini. Kade ngimdwebisa ama-graph kuma-episodes angaphambili kwalawa noma kuyiqeshinyana zomsebenzi ongaphambi kwalo kokufika kwalo. Sifaka information kwi-Cartesian plane, sibeke i-ruler lethu, sidwebe ulayini oqondile, sidwebe ulayini oqondile. That is a straight line. Right? Manje sengifuna si-understand a geometry of straight line. Lalelisisa lapha ke. Uma kukhulunywa ngegeometry, kukhulunywa ngestudy, ucwaningo, isifundo esicubungula olayini, kodwa abanjani? Abaqondile. Njengamanje ngoba wena ukwa grade 9, siyocubungula olayini abaqondile, ukuthi olayini abaqondile, straight lines, basuke besiphatheleni. Ngoba kunezinto esizibonayo noma abasitshela zona olayini abaqondile. Ziningi inhlobo zolayini. Bayaqonda, bethi beqondile benjalo bese beba perpendicular. Bayaqonda benjalo bese beba intersecting. Bayaqonda benjalo bese beba parallel. Athi siyayizwa la parallel. So fanele ke sithi masibafunda labo layini sikwazi ukuba identifier, siba describe, sikwazi ukubabona, sibachaze. Yes, identify and describe. Sibabone, sibachaze ngama properties. Sakhumbula konje property uthi ngathi yini? Ngathi i-property yinto esibona ngayo into ethile. Umuntu umbona ngani? Umuntu umbona ngokuthi unenyawo ezimbili. Ngoba isilwane asinazi inyawo ezimbili. Ngaphandle kohlobo oluthile lwesilwane, the bird family, abakwanyoni banenyawo ezimbili. Mangithi ke abakwanyoni angihlukanisi bakithi. Ngisho isparrow, ngisho umayina, ngisho ijuba, ngisho idada, ngisho inkukhu, abakwanyoni bonke sibabona ngama feathers. Anti siyayizwa leyo. Abakwanyoni nje banama feathers. So ke banenyawo ezimbili labo. Kodwa umehluko phakathi kwabo nathi ukuthi ezethi inyawo inezindlwane ezu5 kanti ezabo zinezindlwane angisazi noma 3 noma 4 yini, angazi, ngathi 3 kodwa. Bese kuba khona olulodwa olungapha ngemuva, angilwazi ke lona liseva njengayiphi, njengamuphi umunwe eminweni yonke. Athi siyayizwa lento engisho, noma njengaluphi uzwani einzwaneni zonke. So ke mawubuka imoto nebus kuyafana, konke lezi zinto ziwuhlobo olulodwa. Kodwa mase ngikhuluma ngebus, hayi nawe ngisho ingqondo yakho nje ayibisayibuka imoto.
ngisho umcabango wakhe awubusayicabanga imoto because imoto wena wazi ukuthi okuncanyana, ibhasi likhulu. Kodwa kokubili kuyaduma, kudla upetrol, kudla udizili, kokubili kuhamba ngamasondo, kokubili kulayisha abantu, kokubili kuyadrivewa and yabona, kokubili kunamathoshi, kokubili kunama tail light, njalo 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 njalo. Ulibona ngani ibhasi linamasondo amaningi kunawemoto futhi makhulu, likhulu lona namawindi amaningi kunawemoto and so on and so on. Imoto inezicapha eziwu4, ibhasi inesicapha ezimbili noma esisodwa. Ayithi siyayibona leyo. So mangithi be able to, kufanele sikwazi ukuyibona, to identify, see it and identify it, and then describe, uyichaze. Nalabo layini fanele sikwazi ukubabona bese siyabachaza ngokwama properties abo, ukuthi mase benjalo bona benzani. Anti siyayizwa lento engishoyo. Ingakho ke ngithi i-geometry i-study, ucwaningo, isifundo lesi esiyocubungula olayini. That is geometry. Kodwa in this case thina sibuka eyama straight line, ngoba phela thina sisebancanyana, kuthiwa nje sibheke nje kuphela ulayini oqondile. Ayithi siyayizwa lento engishoyo. So ke sengichazile ke lokho, ngifuna ke sibuke iset ngayinye ngayinye ngayinye. Right, ake sibuke a perpendicular line. Perpendicular line. Unjani lo line o perpendicular? Lalela ke bakithi. Akuvele nje kube yizwe lingenabantu. Uzwe kahle. Angishongo ukuthi lingenamuntu. Angithi akubi yizwe lingenabantu. Akubi yikhaya lingenabantu. Athi siyayizwa lento engishoyo. So size sithi kusekhaya laphayana ngoba kunabantu. Kusho ukuthi akayedwa lo muntu ohlala la, baningana. Ayithi siyayizwa lento engichaza. Kanjalo ke nalo line size sithi nje perpendicular ngoba yini yona lento okuthiwa perpendicular na. Into okuthiwa iperpendicular, into noma uline okuthiwa uperpendicular, awuvele nje ube perpendicular ungaqhathaniswanga nalutho noma ungabekwanga endaweni ethile nokuthile ukuze siubone ukuthi wona unjani. Anti siyayizwa lento engishoyo. So ke masibuka izinto eziperpendicular sisuke siyibuka from the horizontal plane. Izinto eziperpendicular siyibuka from the horizontal plane. Mangikhuluma ngehorizontal plane ngikhuluma like ground. Ngikhuluma like in horizontal plane, ngikhuluma like isiza, a site la kuzokwakhiwa khona indlu. Yabona indlu noma ibhilidi malakhiwa, alakhiwa litsheke lithi, lakhiwa liqonde phezulu, qonde kanje. Mase liqonde phezulu kuthiwa ke ibhilidi li vertical, qonda phezulu noma uqonde phansi, leyo nto i vertical. But kwi ground leyo nto isuke i perpendicular. Vertically perpendicular
to the ground. Anti uyayizwa leyo nto? Vertically perpendicular to the ground. So into esithi iperpendicular suke siyiqhathanisa neground kahle kahle ukuthi egroundini noma kwisiza noma kwisite kunalesi stage esakhiwe, kodwa lesi stage esakhiwe asitshekile, siqonde ngqo phansi, straight down, ngendlela yokuthi la sihlangana khona neground lesi siza senza an angle which is equal to 90 degrees. An angle which is equal to 90 degrees. Angiyikhombiseke le angle ewu-90 degrees. Uma ngikhuluma nge-angle ewu-90 degrees, ngikhuluma ngento enje. Uma ubuka nakho phansi, la engizokwakha khona umuzi wami. Kodwa mawubuka istairs engisakhileyo, siqonde ngqo phansi. Ngendlela yokuthi la sihlangana khona sona istairs kanye nomhlaba bahlangana at an angle. Leyo angle leyo iubani? Iwu-90 degrees. Okunye kuqonde kuqhamuka phezulu kuya phansi, okunye kuqonde kuyavundla. Angithi yabona? Kuqondile kodwa ukuqonda kwakhona kuyavundla. Yingakho ekugcineni kosuku sigcina siba nezinto esiyibiza ngokuthi le yaphela ekade ngidwebela kuyona ama graph, ngathi le is an x-axis, ama axis ka x lawa, right? Kanti lawa ama axis nawo, kodwa lama axis akabani? Aka y axis. Anti yabona? Uma ubuka u-y uqhamuka phezulu, uphikelele phansi egroundini, kwi-ground, uqhamuka phezulu estairs, uya phansi. Kodwa la phansi uzofika ushayisane nani? Ne-ground, where la kwakhiwe khona leli bhilidi kuphansi. So ke le ndawo ephansi siyibiza ngokuthi it's a horizontal, kanje, horizontal plane. Horizontal plane, right? Ngoba phela ivundlile yona ithe, so it is horizontal plane. Kanti le bheke phezulu yona it's vertical. So these are a horizontal plane le yonke, right? Kodwa lo line of flat so ubiza ngokuthi it's a horizontal line which represent omele ama x-axis. Lo of vertical so ubiza ngani? Nge vertical line emele ama y-axis in a plane. Bayizwa la. Ngithi ke la behlangana khona bobabili labo line la kwakheka an angle elingana nobani? No 90 degrees. Lokho ke kuhlangana kanjalo kuthiwa kunjani? Ku perpendicular, where two lines meet at an angle of 90 degrees. Ake sibuke lo. Buka lo. Nanku line, nanku omunye. Do they meet at an angle of 90 degrees? No. Awukho line oqondile la, oqonde phezulu. Novundlile. Ungaba khona oqonde phezulu, kodwa mawungekho ovundlile kanje, kukhona onje, abekho vertical. Ungaqonda lo phezulu, kodwa lo mawungaqondile phansi kanje, then those two lines are not perpendicular. Kusho ukuthi la bahlangana khona la ayikho i-angle ewubani? Ewu-90 degrees. I-angle ewu-90 degrees yakheka nini? I-angle ewu-90 degrees yakheka kuphela
uma omunye vertical omunye horizontal. Oqala lokho bayakutshela ke mangabe bekhuluma nawe bathi in a horizontal plane. Yabo nje bangakutshela ukuthi in a horizontal plane kusho ukuthi bakutshela ukuthi le anti lapha phansi flat. Bese bethi a perpendicular height on a horizontal plane, a perpendicular oqhamuka phezulu height ubude lo bangithi kuya phezulu height. Athi yabona. So ke when the two lines meet, uma nje labo line ababili behlangana kodwa la behlangana khona kwenzeka an angle of 90 degrees, labo line sithi banjani? Ba perpendicular. Lalela zimbili indlela ongatshelwa ngazo ukuthi o line ba perpendicular. 1, ngeke bekubhalele u90 degrees, ngeke bekubhalele le yanto isign leya. Bashiye kanje. Bese bethi uA, uB, uC, uD. Bese bethi kuwena ngamagama bethi AB is perpendicular to BC. Sebeyakutshela ke. Uma sebekutshele kanjalo kusho ukuthi le angle iubani? Iu90 degrees. Iu90 degrees. Nale futhi iu90 degrees. Njengoba zimbili ziwo 90 degrees 90 degrees. So ke uma bengakutshelanga lesi story engixoxela sona ngamagama bazofike bethi kuwena usiyazi ke wena uma benze kanje yaya kusho ukuthi le angle le ilingana nobani? No 90 degrees. Athi ayizwa lana. Okanye kuwena bazothi bese bethi uma benze kanje yaya bayakutshela wena ukuthi these two lines are perpendicular to each other. These two lines la behlangana khona kwenzeka ama angles awu2 awo 90 degrees eyodwa 90 degrees eyodwa. Sedlule kuma perpendicular lines siye kuma lines amanye. Angithi thina studisha a straight line. Nasi straight line sethu, nasi esinye straight line njengoba de ngisidwebile lapha yana. Ngase ngiyabhala ukuthi lokhu isymbol. Uma bengayifakanga isymbol sebeyokutshela ukuthi is 90 degrees. Bayokutshela. Okanye bakutshele ngamagama. Uline AB perpendicular to naligama perpendicular to DC. So kusho ukuthi la bahlangana khona iangle ewu90 nale ewu90 90. Okay? Asibukeke okunye intersecting lines. Intersecting lines right. Masikhuluma ngama intersecting lines khumbula njalo ukuthi banjani labo line esikhuluma ngawo banjani ba straight. Kusho ukuthi thina sisuke sino line o straight siphinde sibe nomunye line o straight. When looking at these two lines, umubuka labo line ababili be straight ke benjalo kodwa la they intersect, they contact each other. Ansi ayizwa leyo nto ungakhohlwa ngaso sonke isikhathi ulayini siuqamba igama asiuqambeke low A low AB low AB low C low D. So line AB uhlangana no line CD.
kodwa bahlangana kuphi kuleli point leli ngicabanga ukuthi uyalibona bahlangana la nakho la behlangana khona so asiliqambeke naleli point sithi mhlawumbe ubani uO sebebangaki ko line esinabo manje inqwaba sino line osuka ku A uphele ku O sino line osuka ku B uphele ku O sino line osuka ku D uphele ku O sino line osuka ku C uphele ku O sino line AB odlula ku O sino line DC odlula ku O uyabona sebebaningi kanjani the moment ubaqamba amagama olayini uyakwazi ukubona ukuthi muphi usuka kuphi phela kuphi usuka kuphi njengoba ubona nje lo uAB lo kodwa lo uBC lo uDB lo kanti wonke lo waya uline DC kodwa udlula ku B anti siyayibona la ngoba ke thina sikhuluma ngoline abaqondile sithi ke nampo line bethu ababili abaqondile benze njani labo line bayahlangana lapha yana bayathintana they contact each other bayathintana lapha yana mabethintana ke condenser angithi sithela lo line mawuhlangana nalo kwakheka iangle angithi sisho kanjalo bazokhumbula futhi abantwana kwa grade 8 ngayichaza indaba yeangle ngathi yini konje angle grade 9 ngathi iangle is a space ilesi space lesi that's an angle right that's an angle ABC lesi space lesi silapha phakathi nendawo it's an angle oh iangle ispace esiphakathi nendawo kwani ko line ababili AC BC phakathi nabo kune space lesi space sisibiza ngeangle kodwa labo line laba they must share leli point salibiza ngokuthi yini konje leli point lethu sathi i-vertex right sathi i-vertex ngaze ngathi mangabe ngichazela yona kwa grade 8 ngathi wobuka indololwane yakho ubuka ingalo yakho noma ubuka isihlakala sakho that's the vertex anti yabo noma ubuka indololwane yakho that's the vertex anti yabo bese uqhamuka lo kanye nalo bobabili they share that point elisherishwa uline BC kanye no line AC has a common vertex linendawo eyodwa labadlula khona bonke esibiza ngokuthi vertex nalapha i-vertex leya yani i-vertex ngoba kukhona uline DO no line BO nespace between ayabo kusho ukuthi ama angle asekhona la angaphezulu kwama angles amabili 1 2 3 4 5 6 7 8 awu 8 ama angles sewonke la awu 8 indaba ethi uthisha u8 ama angle ababukeka abantwana ukuthi ngichaza kanjani ukuthi ama angle asewu8 kanti bona bayibonela u4 1 2 3 4 awu8 ama angle la uma ngino line oqondile nanku line oqondile ngu-divider kanye 1 kanje nginama angles amangaki 1 2 angithi siyabona uline nje wodwa oqondile nginama angles awu2 asibukeke ukuthi lento engiyisho ikhona ngempela yini nanku line owodwa oqondile nanku ngawudivide lapha ya nama angles awu2 angithi siyabona awu2 ngaphinda ngeza ngapha now line oqondile ngawudivide la nanka ama angles awu2 asewu4 esewonke ngaphinda ngeza ngapha now line oqondile ngawudivide ngalo nawe u2 nangapha nawe u2 angazi ngachaza kanjani le yanto kodwa ke yilento engikutshela yona khona le 1 khona le 2
angithi yabo phezu kwalo line khona le 1 khona le 2 phezu kwalo line khona le 1 khona le 2 phezu kwalo line khona le 1 khona le 2 phezu kwalo line angithi siyayibona leyo nto right lawa amabili uma ngiwahlanganisa wona kusho ukuthi ngithatha le ngiyihlanganise nale bese ngithola bani 180 degrees okusho ukuthi i straight line njengoba su90 la siphinde sibe u90 ngapha u90 no90 unginikeza uline owodwa oqondile uline owodwa oqondile ama degrees awo awu180 nalapha kwenzeka into efanayo awu108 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 kodwa ama angles 1 2 3 4 5 6 7 8 awu8 esewonke kune straight line ezu4 kanye namanye awu4 amancane kunamanye awu4 amancane that is what we call ama angles akheka mangabe olayini ababili behlangana abizwa ngokuthini ke lama angles lawo kuthiwa lama angles they are vertical opposite